Uyabona nje labo mama bahlola intombi mina ngibanyenya kabi. Angibafisi bengangifisi labo mama bahlola intombi. Ngoba buningi ubuqhophololo obenziwe labo mama, ikakhulukazi mabebona ukuthi engadudunza kanzima la ezimalini. Ngangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Uyabona liningi futhi nebandla ongathi mawuhlala nalo phansi elilimala uthandweni uvela ukuthi ekulimaleni kwalo labo mama banesandla nengalo. Ngangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Yini bake bakugila nilabo mama? Ngaye ngalimala kwaku 2009 bengisebenza la eJimistini efemini yensimbi. Ngaleso sikhathi imeya seGoli kwakumnumzana Amos Masondo. Ngizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Ngithandana nentombi yaseHarding kwaMathi kunendawo okuthiwa isemtheni uAyanda ukanele. Mangithandana lengane ukuthi sasithandana sakujola bese ngiphakamise kuyena ukuthi hayi ngifuna azoqoma ke manje ngokusesikweni sivumelane. Sathi savumelene sinjalo kuthiwa lo mama wemhlola washaya phansi ngonyawo. Wabeka izathu zokuthi uAyanda usemncane kanti futhi uAyanda nesikole uyasithanda angimiyekela ayofunda abantu besifazane sebayayekwa beyofunda manje. Ngizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Hayi bese ngithi mina ngiyavuma kodwa ngaphansi kombandelo othile. Uma kuukuthi uAyanda ngiyamiye kuyofunda akazofunda la eduze kwami eGoli. Ngoba ngibathembi labafana baseRes. Hayi nangampela ke kuvunyelwane wagcina ke esithola isikole la wathi waphasa nje kahle wabuya wathola isikhala leUJ wafunda khona behlala eRes. Bekuthi njalo ngolesihlanu afika la ngolesihlanu umgqibelo ezehambe ngesonto ekseni. Ngizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Manje mayelala lapho uyamshaya nenduku yethu. Ngiyamshaya kodwa ngimshaye ngoba njoba ngisho ukuthi kwakumuntu owehlolwa kwayegcina nje ngokungisumisa. Ngizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Hayi zaba mbili izinyanga kwathi kule yesithathu waqala imikhuba engangayiqondi ngoba wesenakho ukuthi mangimfonela angabuyi kumina kuze kuphinde kufone mina uma engalibambanga ucingo. Ngithe ngisababaza lokho waba nomkhubo ukuthi akasezi kumina ngolesihlanu njengesivumelane sethu. Uma ngimbuza aphike ngokuthi athi hayi njengamanje sekusondela izikhathi zezivivinyo ngakho kubalekile ukuthi ayinikeze isikhathi esanele sokufunda kokunye isikhathi mangifona usuke nabangani bakhe bekwi study group so ngaba weekend usuke efunda. Hayi ngivume futhi nami ngikukholwe lokho ngoba uyabona umuntu uma umthanda ugcina ukholwa yonke into. Ngizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Hayi sihlale kulobo budlelwane nje usebuqala manje ukubanyukunyukwana. La ngaqala bona khona ke manje ukuthi engathi ngikhunyelwe inganekwane emini kwakulesihlanu ngathi ngiyamfonela ucuna kalibambi kwaba umgqibela kathola lo cingweni ngesonto ngafonela uRumza wakhe ngathi uAyanda wathi ngathi uAyanda ngamuza uthi uyangibaza wathi hayi ukhona ngathi wamnika ifoni. Hayi mina angikho endlini, hayi mina ngayeza ukuthi khona kufihla ngathi hayi nokulungile. Ngakusasa ngolesibili ngathi ngivukela khona eRes. Ngafike nje ngama ngaphandle kwegate ngoba kwangangeni uma ungafundi khona. Hayi ngathi ngisazula ngabonwa yisecurity la ngiqheba lathi kunjani insizwa ngathi ngiyaphila athi uzobheka lo muntu wakho yini ngathi yebo. Wathi hayi lo muntu wahambela ngolesihlanu ngeviki eliphelile kunendoda efike yamthatha. Ngithi mina athi na ngithi indoda ebuya place mase kanjani athi kunendoda nje la esinomkhubo ukuthi izomlanda njalo ngolesihlanu njengoba bewenza. Ngize ngathi mina kusho ukuthi usehlukene nawe ngaze ngathi mina awu kwakubike ngoba into yeni beyi. Ngizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Awu ngithi mina indoda enjani le ethi hayi indoda yona esiqinile ngoba mangiyibuka ingaba seminyakeni e40 noma ngaphansana noma ngaphezulu. Hayi ngidala lo muntu. Useqinile. Hayi uyabona ngayezwa ngithukuthela lokho ukuthi ngiyaqhaqhazela nokuqhaqhazela angikwazi nokukhuluma. Ngizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Ulimi seligcwele umlomo. Seligcwele nomlomo ngathi mina ngisahambi sengihleli la. Lithi leli security leli hamba ngoba mangibuka isikhathi angimbone umuntu osazobuya namhlanje. Into engaze yenzeke engasuka la esuka khona esikoleni abuye sebuya ntambama sebuya nebhasi lemletha abafundi la eRes. Into wena ongaze uyenze shiya inamba yakho. Ungamkhulumisi nje kuleli viki. Kothi ngolesihlanu bese ngikufonela ngoba angifuni mawufika kuyena ukhuluma into yokuthi uzwelithi isecurity. Ngifuna uyibonele wena ungezwa ngongizwe. Ngizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa.
hayi nangempela ke shintshane ngeinamba nale security hayi ngangishone ekhukhwini ngakhipha 100 rand ngalinika hey labonga la nconcoza la ngakholwa lathi kulungile sizoxhumana ngamafoni hayi ngibuyele emuva ngiyeza ukuthi intukuthelo ngiyayibamba ngiyayizwa hayi kwathi ngakusasa wangifonela hayi ngilibambe ngiyicindezele intuthu impela ngiyicindezele intukuthelo ngiyicindezele hayi kwenze ngibe ngathi ngisright ngambuza into eningi futhi hayi kwathi kulesihlanu ikhathi kwaku 5:30 intambama ifone leli security lithi wemchunu hayi awusondele sekuyizi ikhathi zabo lezi ngenzela ukuthi mangikufonela ungafiki la ngithi mina sebehambile ngifuna umbambo uqotshini ngiyezwa ukuthi ngithini ufuna uyibonele ufuna ngiyibonele ngempela hayi nangempela afone ngisho ngithi uyabona ke impela ke namhlanje uma ngingaboshwanga ngizofa namhlanje ngiyezwa ukuthi ngithini hayi ngiyabuzwa mangifika la lithi security cha ngena ngaphakathi ke la lingifaka endlini yakhe lithi hlala nje la ufuna nje ubukele yonke ifilimu zathi ikhathi mayilando 7 yafika imoto lathi security yiyo ke le akuphelanga futhi isikhathi singakanani wayephuma weza lo wami wafika waphuma ngegate leli eliphendukayo wathi mayesondela emotweni yaphuma le ndoda ithe mayiphuma yasifikiza ngale yafika mvulela umnyango yayisima eceleni watheza lo wami weze segijima evula izandla wafika wamnoko wakotela kuyena babe bambana khona lapho babe xhumana ngemlomo ngathi ngiyaphuma la ngibamba isikhulile ngihlalisa phansi ngathi mana amacingwane ngifuna ukubuka isiqalo nesiphetho lifuna uyibone yonke ngangizwe ukuthi ngithini hayi ngiyabuzwa babe xhumana ngomlomo khona lapho baye bathi uxoxa bakwane emehlweni baphinda baxhumana ngemlomo ngathi ngiyaphumela ngibambe sithule lathi mana amacingwane ngifuna ukubuka isiqalo nesiphetho ngangizwe ukuthi ngithini hayi ngiyabuzwa bathi besuka lapho bangena emotweni kwabuye kuba yiyo futhi le ndoda lemvalela isicapha yazivala yangena ngale imoto yaduma kusho ukuthi imoto ibheke ngala kusho ukuthi kwakufanele iqale ishone ezantsi ngoba kwakunesekela ndiye ikhona lapha ezantsi kwakufanele imoto iqale ezantsi yojika esekeleni ithe imoto mayiye esekeleni ezantsi lathi sekuthi iphuma ngiphumela mina ukuthi manje imoto ngiyoyibracket ngifuna mayibuya izobuya idlule la sekumkhona mina ngiyizwa ukuthi ngithini hayi ngiyakuzwa ngafike ngamaphathi nomgaqo yezi imoto ngayimisa yezi imoto ikwazi yakhuphula isivinini ke manje ngiyizwa ukuthi ngithini hayi ngiyakuzwa ngabo lesilima songishayisa ngathi mangisuka kanti sengisuka emva kwendaba ayingishaya imoto ngandiza khona lapho nokuxoxela sengixoxelwa abantu ukuthi yangishaya le moto yabaleka ngoba ngiphindanga ngabona lutho kwaba yilo futhi lesekhuleni lafona iambulance kwafika iambulance kahulumeni hayi bathi ngiphenduphendula nje base bangideclare njengomuntu oseshonile kanti kuzoqhamuka iambulance le 911 ihambela yafika eyama nayo yathiwa yathi kwenze njani la yangiphenduphendula yathi lo muntu usangaphila la itshela labahulumeni bathi laba bahulumeni nisho kanje bathi laba sisho kanje bathi laba bahulumeni hayi uma nisho kanjalo ke besiyini thina ngoba inini nazi kangcono hayi kuthiwa bangithatheke ngempela ngiqu ngemoto manje ngiphuthuma apha manje sengiphuthuma bangiletha la eSunning Hill esibhedlela yilaba afike khona bangiresisa khona ngizwe ukuthi ngithini hayi ngiyakuzwa yini ukuresasa ukuresasa iresuscitation kusho ukuthi ukuvusa umuntu oseshonile ngizwe ukuthi ngithini hayi ngiyakuzwa mangiphaphama ke lapho sengisesibhedlela ngiphaphama sengilami neSunning Hill uma ngiphaphama lapho bese ngicela udokotela ngicela ungifonise aqala ngibuka udokotela ngicabanga ukuthi uyacabanga ukuthi umqondo uhambile ngoba wathi angizwa ngathi hayi dokotela ngicela ungifonise anginike ifoni hayi abone futhi ukuthi nginakho ngidayela inamba ngiyibeke endlebeni ngithi hello ayandi mina uzakhela ngicabanga ukuthi waye ngifake ku loudspeaker ngoba ngezwe sekusho yona le ndoda le yathi unyakanga umuntu ngezwe ukuthi tu awungabona intombi yami seyihambile ngempela ngathi kodwa ngizokwenza njani ngathi ngisaphilelani yini ngabe ngisayiphilele emhlabeni ngabona iwindi liseduze ngathi ngavele ngaphuma ngale iwindi ngathi ngiyiphosa phansi kanti ngikhohlwe intambo yedrip le ngaye ngagaxela ngentambo yedrip le ngabanjwa yiye ewindini odokotela bangidonsa sebengidonsa ngayo intambo yedrip le bangibuyisela ngaphakathi bathi khuluma mchunu kwenze njani ngizwe ukuthi ngithini hayi ngiyakuzwa sebefuna uhlanzo ufezela umuntu bathi khuluma mchunu kwenze njani hayi nangempela ke ngihlanzeke ingonyuluka hayi ngagcina ke ngibizelwa ke laba bezokululekwa laba ama psychologist
ngase ngicabanga ukuthi mina sengiwamukeli sengidliwe nalengane. Kodwa ngoba ngathi mase mangiphuma lapha esibhedlela abamabili amasonto yafona uRumza wakhe. Maye ngifonela uRumza wakhe wathi wemtholo unjani sewabanjani ngathi ayisengingcono. Wathi yazi ayimbi into enzo ayanda manje ucabanga ukwenze njani noma uyibophise le ndoda yakhe ngesenze yasenze. Bazwa ngiphoxo ayanda njalo ujika uzomithela indoda eshadile kwaba kalikhiphanga lelo ngathi usemithi ngayigcina ngiphethe ifoni ngazi ukuthi yawanini kanti sengishaya uhlangothi lonke kusuka phansi la kuza lwalingasasebenzi umlomo watsheka amathe ayiphumela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Ushokhwa ile ndaba. Ngihlukunyezwa lelo udaba ngabona ukuthi lo muntu kusho ukuthi bengisamthanda. Mase ngizwa ukuthi kanti usebeze bammithisa nokummithisa mina kade ngimonga ngimsomisa ukwazi ukuyovulela enye indoda azayimithele nokuyimithela. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Ayi manje ungishaya ke loyo nhlangothi lolo ke ngahamba kodokotela kwase kuhlule kodokotela ngaze ngasizwa inyanga iyangala eThekwini uNongqamela okuyena ongithi wangilapha ngoba wayelwe ngigcabe ngikhothise ngibhemisa kunanembiza enginikeza yena ukuthi ubaguleni okuyena ngicabanga ukuthi yona eyangisiza ngoba ngagcina sengikwazi ukuthi nje lwagcina sengibuyela esimweni. Wabuye ke wangidonsa nasemoyeni ukuthi ngumuntu engathi ngidlisiwe kufanele ngiphalazise. Nebala wangiphalazisa ngoba wathi mina ngiphalazisa kwaphuma ibheka okwakuyona engangidliswe yiyo lentombi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Manje ibhega le iphuma iphelele noma ilunyiwe? Ayiphelele yayisalunywe nje kayi1. Yaphuma le bhega le wathi noNgqamela yiyo ke ibhega le ubudliswe ngayo. Hawu, uyangizwa ukuthi ngithini? Hayi ngiyakuzwa. Manje le nyanga komba uthe ubani? Usikhanda Mayezi uNongqamela ila eBhamshela naseThekwini ukhona eThekwini. Oh ngiyayibona le umjikijelo okayicula ngayo. Yebo umjikijelo ecula ngayo uthi yinto yami Sikhanda Mayezi ngicela ungibethelele uNongqamela Health. You're safe.